Bathi uKhumalo uMntungwa uMbulazi uMzilikazi kaMashobane wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi enisizulu. Kulukudu Culture sengikhona sengiphakathi kuyona le channel ehamba phambili Radio Nkezo kanti-ke mina ngomveze kuNtuthuko ngakhumalo bathi ila sibona amagumede mathi usemusha la ekhaya ngizocela ukuthi uqiniseke ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu umshovu umfokagazi laphana uthi abantu abaqaphele igcokama elisha ebangalibona eMoses Mabhida laphana kuzokhumbula ukuthi igcokama elisha liziqinisekisile izindaba zokuthi zona liyahamba liyaphesheya umshovo ubeseya laphana ekhasini lakhe kuFacebook wasebhala ukuthi yazi uma ngizwa isikhova sithi siye UK ngikhumbula mhla esikhonjwa eGoli eJip maqede savumbuka eThekwini phakathi kwezikhulu emabhidi endaweni yesigameko. Hhayi ngabe engakuphindani lokho futhi umfo kaHluphizwe uPutin phela le ndoda angeke uthi umqondo wayo uyawazi angeke uze uyiconfirme. Sengineminyaka impela ngiphila nawe emfo wami kodwa nami usangididana manje. Ngithemba nizwile enkulumeni yayo ezolo konke ekwenzayo kusuke isinqumo sayo sikuplan esuke ikwenza nathi sibona esezikhala nje so ngeke eyakwethu mane ibhula izihlangu ngithule nami ngithathe ezami engehle nayo zikhale shit wasethi hashtag fly futhi Putin fly laphana wasenameka-ke laphana isithombe sakhe umthandeni umfo kaManqele esho khona ukuthi kungenzeka mhlawumbe igcwame elisha silibone livumbuka emabhida laphana eliyojabulisa abantu laphana emabhida mhlawumbe wena ngabe uthini abantu abaningi ebakhombisile impela ukungayithembi le ndoda bangabe ithi iyahamba iyaphesheya kwezilwandle laphana khona nolusando oke waphawula naye ekhasini lakhe kufacebook eshoyo ukuthi yena ele ndoda lena inamanga sizoyibona sesibone Moses Mabhida laphana kuyo laphana impucuzeko mhlawumbe wena engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba hlangana kwi-comment section sidingide le ndaba ngathi kwethu izona ezihamba phambili bekade sinithulela zona nekwenu ukuthi nje nihambe niyo-subscribe bese sidingida lolu daba kwi-comment section niyiphathe kahle nibe nosuku olumnandi thanda.